Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje lakuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanja ukhathini. Ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga elizalo uThumbu laTshatshatsha, uTshatshatsha zalo uPheshe, uPheshe zalo uMaguyana, uMaguyana zalo uVaphi, uVapha zalo uNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina mbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu, impunga yesintu TV. La sikhona siKwaZulu Natal eThekwini. Sisenkabeni yali iTheku lapha ku West Street. Sise West Walk, e4th floor office number 420. Ikhona la usithola khona lihlala khona phansi sixoxe sichushisane uma kunezinto ofisa ukuchushiswa kuzona. Emphela ndaba ke bafowethu akuhlolwa, kuyaxoxwa. Uma uyohlola ulalela umuntu okuhlolelayo akuhlolele ageqa amagula. Thina sibuzana imibuzo, siphendulane, siyaxoxa, siyabonisana. Ngoba sinenkolelo ethi injobo enhle ithungelwe bandla. Okusho ukuthi leyo nkingo osukunayo nobhekene nayo, kuhle ukuthi ufike nayo emphelandaba uyethule uyibeke phezulu kwetafula. Bese ulalela amakhehla ukuthi athini, akululeka thini, akulapha kanjani. Namuhla bafowethu nodadewethu ngifisa ukukhuluma ngento ebukeka incane kodwa inkulu. Kunento eyisifo esibashayile abantu abaningi. Namuhla ngifuna ukukhuluma ngokunganaki. Kunabantu abanganaki, abangazinaki futhi nezinto ezenzakalayo. Abanaki nje, abanaki. Kunomuntu othola ukuthi uzalwa abazali abanganaki. Ayikho into eyingozi njengokuzalwa umzali onganaki. Noma ngaze kuthiwe yini eyenzakalayo kodwa yena uyithatha kancane, akanaki. Ayikho futhi into eyingozi njenganokuthi uthi umuntu uphila, thola ukuthi wena awunaki nje. Awunaki lutho wena. Uyaza unaki ngisho nokuthi impilo yakhe akufanele ngabe ila ikhona. Ngoba vele wena awunaki. Kunezinto ozibonayo ngezibonakaliso awunaki wena. Uba namaphupho athile akhulumayo kodwa ngoba unaki akukho kukwenze. Kuyingozi kakhulu ukunganaki. Kunomuntu impilo yakhe imile ayiphambili ngenxa yokunganaki. Kunomuntu impilo yakhe ihlehlele emuva ngenxa yokunganaki. Kunomuntu akazi noma liyaphuma noma liyashona ngenxa yokunganaki. Kuyingozi kakhulu ukunganaki bafowethu. Kunabantu kunamuhla othola ukuthi bagqilazekile, bafundile imisebenzi abayitholi ngenxa yokuthi abazali abamzalayo umuntu abanaki, izinto bazithatha kancane. Ingakho ngisho ngithi ngizokhuluma ngobungozi bokunganaki. Kunomuntu la uthola ukuthi abazali bakhe kwaphuphuma ingane yabo yokuqala. Mayiphuphuma lengane yokuqala banganaka futhi. Bangadhlupha futhi ngokuthi kukhona kufanele bakwenzele leyo ngane yaphuphuma. Kuhamba isikhathi kwanengane abayitholayo. Mabexoxela abantu bathi nayi ingane yethu yokuqala, nayi ingane yethu endala.
Kanti le ngane labakhuluma ngayo ukuthi yona ngane yokuqala yona ngane endala akuyona ingane endala, ingane yabendala yaphuphuma. Kodwa ngoba bona banake le ngane yesibili bathi yona ngane endala, bakhuluma ngengane ephilayo ngokwenyama, bakhohliwe ukuthi le ngane le iyaphila emoyeni, ingoba banake. Isiyakhula le ngane iyazama ukuhlanganisa izinto zazihlangana, kuthiwa ingane endala kanti ayiyona ingane endala, ilama umuntu owaphuphuma. Ayikho into eyingozi njenganokulama umuntu owaphuphuma. Uthola ukuthi lowo muntu owaphuphuma uyamelama, kodwa kumelameni kwakho akaziwa yena ukuthi ukhona, kwaziwa wena ukuthi ukhona, akaziwa yena ukuthi uyena omdala. Ekubeni kube kwaziwa ukuthi waphuphuma, umuntu owazi ukuthi mdala wena. Kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uthola ukuthi owesifazane akazuzazi ukuthi ukhulelwe, bese iyaphuphuma ingane. Mayiphuphuma ingane kuhambe nje isikhathi kubuye kuhlalenye, mayihlalenye athi yona endala. Ngesizathu sokuthi izinto akazinaki, mhlawumbe kungenza ukuthi ikhona into eyenzeka emzimbeni wakhe engajwayelekile, kodwa ngoba kanaki wangakunaka konke lokho. Isiyakhula le ngane yakhe yokuqala, azi ukuthi yena yokuqala. Isiyagqilazeka ingane, impilo yayo isahambi kahle, kuze kube khona isisho abantu abasikhulumayo bathi ingane yokuqala aviba nenkinga. Hayi ngoba kunjalo, ingoba abazali abasizalayo babazali uthola ukuthi abanaki izinto abazinaki. Kuyenzeka kuphuphuma ingane bangayenzeli lutho, ngenkathi kuzalwa le ngane bona bathi yokuqala, yembatho umphefumulo wale ngane yokuqala ekuyiyona eyaphuphuma. Ayikho into ezohamba kahle kule ngane elama ingane yaphuphuma, ngoba le ngane yaphuphuma izokhweleza iyembathe le ngane. Uzokhumbula ukuthi ukuyembatha iqala ukuyembatha isavundlile okhalweni kunina. Uthola ukuthi ingane yayiphuphumile kwakade kuyingane eyintombazane elandelayo ingane yomfana. Le ngane yomfana isiyazama manje ukulobola, mhlawumbe isikhulile kuvele kuchitheke, kanti kuphakama le ngane yakube intombazane. Ayikho intombazane ingathandana nentombazane. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi kwakade kuwumfana ingane yaphuphuma ekuyiyona endala, bese kulandela intombazane. Le ntombazane noma ngabe kuphi la ihamba khona, ihamba nomfana othile. Mayithandana nomuntu wesilisa efuna ukuyilobola kuphakamela umfana, zibhidlika izinto zayo. Bese kuqanjwa amanga kuthiwe kukhona isilwane esithile ohamba naso kwasha kwacima kwavuda. Kanti hayi ngoba kuyisilwane, wazalwa abazali abanganaki nabangazinaki izinto. Kunengane yakwene yaphuphuma yokuqala, kwabe sekutholakala wena ulama ingane yakini eyaphuphuma. Umphefumulo wayo la ukhona awenzelwe lutho. Kuyingozi kakhulu lokho ukulama umuntu owaphuphuma. Kufanele kube ukuthi imfanelo zakhe zonke ziyagcinwa, nabazali bakho bangakuphimisa ukuthi wena umdala, kodwa baphimisa ukuthi usibanibani umdala. Uzokhumbula ukuthi ngokwemvelo uma owesifazane echithekele isisu kunemikhuba namasiko ekufanele enziwe. Umuntu wesifazane emechithekele isisu kufanele ukuthi abelethiswe, kuphuma umphefumulo wengane wachitheka ngaphakathi esiswini sakhe. Lokho kuyenziwa ngendlela ethile yesintu. Uma mina ufuna ngikulekelele, mina ngikwenza lokho ngenkukhu. Ngiyakuyalela ukuthi hamba uye kini uthola inkukhu. Mawuthola inkukhu bese uyacela emathongweni akini, ucela izalukwazi zakini ekuyizona ezazikade zababelethisi, bese ziyakubelethisa lo mphefumulo wengane osale kuwena ngaphakathi. Emva kwaloko le ngane kuwe kufanele ukuthi ke yethiwe igama, iphinde futhi yembathiswe. Uzokhumbula ukuthi njengoba ingane esikhathini sanamuhla zembatha izidwedwe lezi, kubalulekile ukuthi nayo le ngane engale kwelamathongo zibe khona izidwedwe zayo, ingubo zayo okanye izimpahla zayo
ezizobizwe egameni layo ukuze ingeke ibe nokukhweleza ukuthi laba yini lena bona bayembethe mina engingenayo. Zibe sezithengwa lezo mpahla bese leyo nkukhu leyo kade nimgqokisa ngayo umntwana nithatha inyongo yayo nichelele izingubo. Kubhaliwe kule ncwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Uma kuhamba isikhathi nobe seniyembathisa ngokwesintu nobe senithatha imbuzi nihlabe leyo mbuzi, uma kuyumfana ninike ibheshu layo, uma kuyintombazane ninike ibhayilayo. Angizungena kodwa ngigxile lapho ngoba la ngikhona ngike kutheni ayikho into eyingozi njenganokulama ingane eyaphuphuma. Baningi abantu bastakile abazali babo ngesizathu sokuthi izinto abazinake. Noma umntwana esetholile uma ebuye eza kumzali, umzali athi angikaze ngichithekelwe isisu mina. Ukuchithekelwa isisu akufani nokusikhipha isisu. Ukuchithekelwa isisu kuba umshophi okwehlelayo ungazelele. Kuyenzeka umuntu wesifazane isisu sichitheke kade engazi ukuthi ukhulelwe. Akuyona into ekufanele ukuthi uyiqinisele ikhanda leyo ukuthi wena ikaze yenzeke into efana naleyo kuwena. Kodwa into ekufanele ukuthi uyenze, kufanele ukuthi wena uzisukumele wena ubuze kubantu abadala uphahle ukuthi nanga umntana wami lana ucindezelekile phezulu kwempilo yakhe. Kodwa mehamba okanye masihamba siyakobheka ukuthi wakhona isiso sachitheka kumina. Ngiyacela mathonga angembethe. Ngiyacela mathonga angibethe. Ngiyacela kunina mathonga eningiphethe neningembethe. Ningivezele ukuthi lokho okukhulunywa kuyiqiniso yini noma kungamampunge. Abantu abadala bayokuvezela. Bayokuvezela abantu abadala. Uyabona uma ufike la imphelandaba sizoxoxa kuthi wakhona ingane eyaphuphuma kuwena wesifazane. Leyo ngane ngeke ngikusize mina ukuthi uyilungisele ingakaveli kuwena ukuthi umfana noma intombazane. Uma kuukuthi awubazi ubulili ba kodwa uyazi ukuthi isisu wasikhipha, uyazi ukuthi isisu sachitheka. Uma sekufanele ukuthi ilungise leyo nto, asiyilungisi ungakaboni ukuthi umfana noma intombazane. Ngikuyalela indlela mina ozohamba uye ekhaya, ufike wenze ngayo, ufike uphahla ubuze kubantu abadala bakuphethe ukuthi lengane owayikhipha okanye lengane yachitheka kuwena iwumfana noma intombazane. Uma sebekuvezelile yilapho ngizobe sengikuyalela khona ukuthi hamba kuye ekhaya uyokwenza iladi kanje nakanje nakanje, uyiqambe igama ingane. Emva kwaloko futhi izofika nenkinga ekade zikukhungethe zizothi damu ngoba uzobe usuyilungisele. Kodwa la ngikhona bafowethu ngekutheni kubalulekile bafowethu nodadewethu ukunaka. Kuyingozi ukunganaki ngoba ula ukhona mhlawumbe akufanele ngabe ula ukhona, kodwa ula ukhona ngesizathu sokuthi wena unaki. Nakuba kukhona izinto ezenzakalayo empilweni yakho wena unaki, nama kukhona amaphupha afikayo owabona ukuthi lamaphupha ayimiyalezo ethile awunaki, kodwa wena yonke into kuwena ilungile. Kuyingozi kakhulu bafowethu ukunganaki. Uyabona ikakhulukazi uthola ukuthi ulama ingane yaphuphuma, bazali ngathi singazinaka izinto. Akekho umuntu obasenkingeni njenganomuntu olama ingane yaphuphuma aphinde futhi elanywe ingane eyaphuphuma. Uyingozi kakhulu lo muntu. Khona umuntu othola ukuthi unkankiwe, phambi kwakhe khona ingane yaphuphuma, emva kwakhe khona ingane yaphuphuma. Abazali bakhe abayilungisile yonke leyo nto ngesizathu sokuthi izinto abazinaki. Leyo ngane le izocindezeleka ngoba uma befika labantu kuwena bazofika kuwena bengageziwe bengcolile. Ngenkathi bekwembatha ungaphupha ngisho wenza ucansi kungeve ukuthi isilwane, kodwa ile mphefumulo yengane zakini engageziwe engahlanjululiwe ethi mayisondela kuwena isondele ngobumnyama, ithi mayikwembathi ingakwembathi kahle. Uphuphe nje wenza ucansi kanti akusona isilwane, kanti umphefumulo wakini okanye umphefumulo wakho wena owuzalayo. Uthola ukuthi uphupha wenza ucansi bakutshela abanye ukuthi isilwane kanti akusona isilwane. Ile mphefumulo yakini engageziwe iza kuwena ngokungcola. Manje sekwenzeka lento engaqondakali. Lento uphupha wenza ucansi bafethu ijule kakhulu. Akuhlali ngaso sonke isikhathi kuyisilwane, kodwa leyo nto into ejulayo kakhulu ngoba kuyenzeka kube khona izinto ezikhalelekayo. Uzokhumbula ukuthi uma umuntu engcolile okanye edinga into ethile
kodwa engaphi ukuthi akhulume kuwena usebuthongweni. Kuzoba khona izinto ezimbi ezenzakalayo ezizoba umhlola bese wena uyaphuma zikuphoqa ukuthi phuma uhambe uyobheka lowo mhlolo ukuthi mhlola muni lona ongehlelayo bese uyathola ukuthi hayi wena ulama ingane yaphuphuma ulanywa ingane yaphuphuma azigeziwe zikwembethe ubona imali yakhe iyashabalala ulahlekelwa izinto ayikho into yakhe ihamba kahle kanti ulama umuntu owaphuphuma ulanywa umuntu owaphuphuma abangenzelwa ngalutho. Kufanele ukuthi bahlanjululwe phezulu kwakho bagezwe bese begcinelwe imfanele ekufanele ukuthi bazigcine. Ayi bafowethu ngeke ngingageqa amagula. Angemuki. Ngiyacela la kuma comment section. Sike sikhulume lento bafowethu. Bese bonke abantu abanelenkinga yokulama abantu abachitheka. Kufanele ukuthi ilungiswe leyo nto bafowethu. Kufanele ukuthi ilungiswe leyo nto. Uma umhlahlandlela ukuyilungisa into efana nale ungenawo ungazitholela incwadi empunga yesintu amavahla abahlosile ungafika futhi kuyona impunga yesintu nihlale phansi nikhuluma ichazele ungafuna noma ngabe ubani omazi ukuthi unalo ulwazi lokukulekelela entweni efana naleyo noma ngabe ubani nje ongakwazi ukukulekelela ngoba leyo nto ingozi kakhulu bafowethu. Ngiyacela ke ngeimpunga yesintu ukuthi zingabibikho izinto esizithatha kancane ikakhulukazi izinto ezithinta abantu abangasekho singazithathi kancane. Asizinaki izinto bafowethu ngoba uma singazinaki izinto siyazigqilaza sigqilaza nezingane zethu esozizala zothwala amacala ethu okunganaki zihlupheke izingane engafanele ukuthi zihlupheke. Kubalulekile ukuthi abantu abethu masibathanda bese siyazinaki izinto nezinto ezenzeka kubona sizinaki. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV. Suthatha umfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga